uyilalele kuzo zonke izinto ezijabulisa uNkulunkulu, uyakulangazelela ukucetshiswa nguye, ube lusizo, ungamshiyi ekunotheni nasebuphofini. Ungamshiyi kuphi? Ekunotheni. Ngizomenzani ngoba engasasebenzi? Ngizomenzani? Hayi phela ngeke phela kube yimi indoda. Ngizomenzani engasasebenzi? Ungamshiyi ekunotheni nasebupho, ekuhloniphekeni nasehlazweni. Nakuphi? Nasehlazweni. Akuthi ngaba nehlazo uthwala imithwalo uhambe ekhaya. Uthi ihlazo phela lokho awumshiyi ekuhloniphekeni nasehlazweni. Ungathathi enye indoda. Ungathathi enye indoda. Noma ingakubuka edrobheni icifeliso. Ungathathi enye indoda. Noma ungahlala eTexini lokho igudla kancane. Ungathathi enye indoda. Ugcine izifungo zomshado ukuba ungahlukani naye. Mathi usehamba isikhathi eside akabuyi. Sengikude Dubai sengicabanga ukuthi ungathathe enye indoda. Ukuba ungahlukani naye nize nihlukaniswe ukufa. Lokhu kuyisinqumo sakhe esiphelele na. Uyasiqinisa lana manje phambi kaNkulunkulu owazi konke naleli bandla elingofakazi. Uma kunjalo vuma kuzwakale makhumalo. Uthi yebo. Yebo. Ngicela nimvulele indandatho. Ake nililizele nangeyivumela umakoti. Lungisani izandla. Ngeke nginiguqise. Ngicela ningiboleke indandatho. Nazo ikhona zombili. Nansi indandatho. Lama ring ayisimboli yothando. Olungena siphetho. Awuyazi la iqala khona le ring ukukhandwa kwayo nokuphela kwayo. Njengamanje le ndoda yezibophezela phambi kaNkulunkulu nofakazi ngothando olungeyuphela. Lolu thando likaNkulunkulu akusilona lwabantu. Olwabantu luncane isigcino liyaphela. Namhlanje ngoba uyibophezela phambi kaNkulunkulu, ingakho ufaka umkakhe indandatho ngokusemthethweni. Ngicela uyithathe baba. Eyakho. Uzofaka imakoti. Indandatho isimboli yering ekade ngikhuluma ngayo ukuthi singene eringini. Uma ufaka indandatho uthi kumkakho singena phi? Eringini. Ibox alifelaphi? Eringini. Asishadisa umshado ohlukanayo. Akusi wrestling le, asishadisa umshado ohlukanayo. Faka ama-gloves. Nango umuntu. Faka ama-gloves mfana. Sondela kumkakho. Cela nimsondeze, sondela cameraman. Ithi ngicela uyisondeze ufaka kancane emlweni. Usho lamazwi emva kwami. Ngale ndandatho ngiyakushada. Ngale ndandatho ngiyakushada. Nangakho konke kwami nginakho. Nangakho konke kwami nginakho. Ngomzimba wami ngiyakuhlonipha. Ngomzimba wami ngiyakuhlonipha. Egameni likaNkulunkulu uyise. Egameni likaNkulunkulu uyise. Indodana. Indodana. Umoya oyingcwele, amen. Imoya oyingcwele, amen. Lilizela mama nangu makoti afaka. Awuphakamisa isandla makoti kancane. Uthi lili. Nansi yakho makoti. Nomakoti naye uthi ungena eringini. Ibox alifela eringini. Faka ama-gloves. Akuphunywe eringini. Uma kuneyinkinga kodwa akuphunywe eringini. Sondela mkhwenyana.
Mufake kancane kancane. Veza isandla mkhwenya. Veza lesi. Veza lesi. Yes. Yeah. Sip left. Yeah. Veza lesi. Yeah. Manje soyiveza zonke. Alright ungaqali kahle. Uyamshada makoti. Awumbheka kahle. Uya lo. Ngale ndandatho ngiyakushada. ngale ndandathu ngiyakushada Ngakho konke kwami nginakho. ngakho konke kwami nginakho Ngomzimba wami ngiyakuhlonipha. umzimba wami ngiyahlonipha Egameni likaNkulunkulu uyise. egameni kaNkulunkulu uyise uNkulunkulu indodana. uNkulunkulu indodana Nomoya oyingcwele. nomoya oyingcwele. Amen. Oh, you wash. Okay. Hello myeni. Nali washi. Ngagcina isikhathi la. Mina buye ekhaya 5 lapha. Umakoti uthi ucela ubaba shesha abuye ekhaya. Umfakeli washi. Uthi indoda engabuye ekhaya ngesikhathi ayifuneki. Indoda esize silale ingekho. Ayifuneki nali washi. Buvulele makoti umfake. Ake nililizele nangumakoti. Uthi umakoti ngiyacela baba. Kukhona indoda engajwayele ukubuya ekhaya njalo ibuya late. Ibhizela izenzela into zayo. Ngelinye ilanga umakoti efuna ukuthi le ndoda ibuye kahle ngesikhathi basavula leli washi complicated libuya eDubai le. Wavela umakoti le ndoda ayihlupha ithanda intombi nezidudla nezilenda ingabuye ekhaya mufake makoti. Bekuzothi ngithi ngaleli washi ngiyakukhumbuza ukuthi bobuye ekhaya ngesikhathi. Into zethu zonke zenzeke ngesikhathi. Shona noma yini ofuna ukuyisho ngewashi. ngaleli washi ngiyakukhumbuza isikhathi sokubuya ekhaya nakuyi angaseshonile ngasanga vala ngo6 Avalwa ngo6 amasango lilili. Lo wesifazane yathi indoda yakhe ingabuyi ivama ukungabuyi. Wase ethi lo wesifazane nginesicelo esisodwa baba. Athi indoda cela noma yini angithi ayibona indoda mayise nento zayino la. Cela noma yini ngoba athi baba ngiyacela. Ngicela ukuthi njalo ngo7 ngibe sengisembhedeni. Nginendoda yami singiphulula kamnandi. Uma kwenzeka baba ungekho ungivumele ngithole noma yipi eyofeza leyo nkonzo obekufanele uyifeze. Omnqobo. Yavele yathi indoda kuphele manje akekho umuntu ozophinda abuye late la ekhaya. Ngoba unkosikazi ucelile ukuthi uma kwenzeka ungekho ungivumele ngithole noma yipi ezofeza le nkonzo bekufanele ngabe uyayifeza. Thank you very much siyabonga. Asihlanganiseni izandla. Hlanganiseni izandla sonke sithandaza. Hlanganiseni sonke. Laba abahlanganiswa uNkulunkulu mabangahlukaniswa muntu. Amen. Usomandla uNkulunkulu ufakazi wethu. Ake niphakamise nibabheke bezani ringba. Jika ba. All right. Sesilibophile ifinde lomshado. Therefore mkhwenyana asikaze sibone. Asikaze sibone manje kodwa ngathi ukuhlehla kancane. Ake ni hlehle nje kancane nihambe nabo neumbrella yabona ngabashini. Mkhwenyana. Therefore you may kiss the bride mkhwenyana. You may kiss the bride.
Hayi mkhwenyana umshaye ngempela mkhwenyana ndaba ezintsha amakeba sithuli. Hawu nangu umuntu wakho. Nangu umakoti. Uphi umakoti? Uphi umakoti? You may not a hug, you may kiss the bride. Nakobe, saya cameraman. Nakobe. Nibonile. Nibonile na. Ay, sifuna ukuyibona na ku TikTok. You may kiss the bride. Nakobe. Wadla makeba wadla. Halala ndaba ezintsha halala. Namhlanje mamtungwa usuma Zulu makhumalo gane kwabani. Hayibo nangu umbukeleni mlikwizeni ngomlilizelo kodwa bezi. Laba bobabili banayo incwadi yomshado sesiyenzile. Niyangizwa? Incwadi yomshado sesinayo. Lalelani ke ngintshela okugcina. Omunye umkhwenyane njalo wayevama ukuhlala abuka incwadi yomshado. Abuka idate ukuthi ngabe lendi expire. Laba ke angithi babuka expiry date. Kodwa ngithi makeba incwadi yomshado ihlala kumakoti. Kumkakho uMakhumalo. Makeba incwadi yomshado njengendoda iyabonwa incwadi yomshado. Incwadi yomshado uyibona noma nini. Incwadi yomshado ungayibona emini. Ingane ihambe zekagogo uthi Makhumalo akubona incwadi yomshado. Incwadi yomshado ungayibona iviki lonke. Makhumalo kusacela ukubona incwadi yami yani. Akufuneki indoda athi unkosikazi lencwadi yomshado ayisanjani ayisabonwa. Makhumalo mayicela incwadi yomshado umenze njani? Umnike thatha baba incwadi yakho yonke. Ake nililizele. Incwadi yomshado noma ngaphuma athi siyahamba siyehotela inhloso angifune lutho angifune breakfast angifune supper angifune lutho ngifuna ukubona incwadi yami yani yomshado. Uyibona ngegunya. Haleluya. Ibone Makhumalo ibona akafune unkosikazi okhathalayo ukubona incwadi yomshado. Unkosikazi ukhathalela khona ekutshengiseni indoda yakhe incwadi yani yomshado. Uyibone bhekisisa incwadi yakhe yomshado. Shine. All right. Sicela ke siqhubeke ukugcina bese senza lokho. Asithandaze. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siyacela ukuba ubabheke ngomusa laba bantwana bakho abasihlanganise phambi kobuso bakho ngalesivumelwano sabo somshado. Nkosi busisa lesivumelwano sabo wethululele kubona ubuningi bothando nokuthula kwakho. Bagcine ezindleleni zakho wenze ukuba izinhliziyo zabo zikhule ndawonye njalo othandweni nasokhulwini. Ubahlomise ngomoya othobekileyo nomnene. Busisa impilo yabo. Busisa impilo yabo kulomshado. Ngayo yonke lenjabulo oyithembisile emshadweni ongcwele. Bagcwalise Nkosi ngokwesaba izwi lakho. Obagcine ekholweni lweqiniso lwebandla lakho kuze kube sekupheleleni. Benze bakuthande ngaphezulu kwezo zonke izinto, wenze ukuhlanganiswa kwabo kube nezithelo njengoba bemzimba munye, mababe moya munye. Bahole Nkosi ubusise umsebenzi wabo nakho konke okwabo, bangasweli ukudla komoya nokwenyama. Bahole ngolwazi nothando lwakho, ubalonde empilweni wenze inzalo yabo ingasweli. Okokugcina benze bangene ngalempilo embusweni wakho kuyo indodana yakho ethandekayo uKristu, kuye makube ubukhosi nendumiso ekuhlanganyeleni nawe ngomoya oyingcwele kuze kube phakade. Amen.
Inkosi nibusise ingcini, inkosi nikhanyisele ngobuso bayo, inkosi ibe nomusa kini, inkosi inengame, iniphe ukuthula manje kuze kube phakade. Amen. Sicela sime kancane, siyacela ke sihlabelele ingoma yenkonzo, sidle isidlo senkosi, singcwelise ngokuphelele umshado. Halala. Simene baba. Kuleleni ingoma. Ngonyama halala, ngonyama egazini, ngonyama halala, ngonyama Asiqhubekeni neculo lenkonzo. sawubona moyo ongcwele, oh sawubona moyo ongcwele, esilile wena, moyo ongcwele, sawubona moyo ongcwele, sawubona moyo ongcwele, Yes. Siyacela baba. Baba, sicela sikwenze phambi kwe-altar. Abantu beze phambi kwe-altar. O Baba Nadika, Nadika Zinawa, Mazima Gisajo. O Baba Nadika, Nadika Zinawa, Mazima Gisajo. O Baba Nadika, Nadika Zinawa, Mazima Gisajo. Oh, Baba,
isidlo besisinikeza kusuka ku-priest Oster kuze kufika kubaveleli. Uma kambe kukhona oma-priest ba-Oster Shruti abakhona, omama ababhujiweyo, sibangeza sibanike masinyane isikhona, siqede sifeze kahle le nkonzo. Selinamandla igazi, linamandla igazi, ngethula, ngethula imithwalo, njengomntwana wakho. Selinamandla igazi, linamandla igazi, ngethula, ngethula imithwalo, njengomntwana wakho. Oh Baba, sengiyavuma. Amen, amen. Amen. Selinamandla igazi.